Ngimina amakhomanda la. Engizoke ngithi ake ngixoxe nje nawo kancane ukuthi njengoba lana nje evilele emahla ngiyabona kuphethwe nomkhonto la ogwazayo ngempela. Ngisazoye ngithi ukubusisa kahle ukuthi ke amakhomanda njengoba lana nje azizwa kanjani nokuthi asinikeze kancane ukuthi inhloso yokuhlangana namhlanje na ngabe imi kanjani. Khomanda Morning. Yebo sanibona. Ake sixoxe nje khomanda ngifuna ukwazi ukuthi khomanda njengoba sihlangene kahle kangaka lana ngabe luthini uhlelo la kule ndawo ngosuku lokuhlangana namhlanje. No ukuhlangana kwanamhlanje ibithinto nje kuhlangana ama-volunteer izolo bekune Galadina namhlanje kuhlangana ama-volunteer nje siyajabula. Kodwa ke bakhona abantu akuyibona abaqondene ngqo nokusihlanganisa ongathola i-information ephelele kubona ngoba thina singathi sisuka sibe sikhuluma okunye. Cha Commander ukuthi njengoba ngixoxa nje ngoba ngibamba wonke umuntu okhona as much as nabo ngisenayo indawo yabo ukuthi sikwazi ukuxoxa kodwa njengomuntu okhululekile wonke umuntu okhona la ukuyilungelo la kunaye akavele ubese ke ungizwa ukuthi angathini kubantu abasemakhaya abangezile njengoba kuhlangenwe nje umkhonto uhlangene kule ndawo. Njengoba umkhonto ugwaza kanjena awuhamba ukhuluma nabo bonke abantu. Mhlasimbe kuyofuneka kuhlalwe phansi uzisho nawe ukuthi ubani ngoba ngingagcina ngikhuluma into yangempela nomuntu engingamazi ayisho kanjalo into yomkhonto. Umuntu kuyofuneka azeke kuhlalwe phansi naye kudliwe inyama kwaziwe ukuthi ubani bese ke bese siyayikhipha ke zonke indaba. Kodwa lilonke nje simhlonipha wonke umuntu lana umkhonto uyagwaza. Sibaphethe ngale ikwaleli. Mubi ukwazi nalabo esimene nabo. Cha ke mhlawumbe ukukunikeza nje ngafushane uKing Pholoba lo siqhamuka kwiKhaya TV2 ekuyilona impela elibhizi ukukhipha indaba zomkhonto noma indaba nje zonke sizikhipha zingahluziwe zinjengoba zinjalo ukuthi umbukeli osemakhaya akwazi ukuzithola zingahluziwe zinjengoba zinjalo aziloke zinabukeliswa lezi siziletha nje zizwa zinjengoba zinjalo indaba ingakho ke sikhona nala ukuthi sizicoshele zinjengoba zinjalo futhi indaba. Imnandi ke mayinjalo ke imnandi mayinjalo lapho ku TV2 kodwa ke nje lilonke namhlanje kuhlangena ama-volunteer organizer wa logistic we region uyena oshaya ikhwele ukuthi asihlangane la njengoba sihlangene nje thina ke sama MK siyathandana uma nje ukuthi kuthiwa sihlangane masizohlangana kahle siyahlangana ngoba makusuke ku green kanje kuyasijabulisa thina. Kusinikeza isithombe sokuthi izwe lakithi ngelinye ilanga liyoba green kanje. Hayi no siyabonga kakhulu ke Commander. Yes. Amen. Sibonga kakhulu ke uCommander besikhuluma naye njengamanje esibekela naye kafushane ukuthi cha njengoba kuhlangenwe nje ingoba kuzobuswa kuzojatshulwa kule ndawo. Uyakuveza ke futhi ukuthi bebehlangene izolo beneGaladina okuthi ke be limited ngokusho kwabo. Bathi be limited so basebe decide ke ukuthi ke usuku la namhlanje bavele bahlanganise wonke ama-volunteer abathandi bomkhonto ukuthi bazogcwala kule ndawo njengoba kuhlangenwe nje la kuviliyelwe kufakwe wonke umuntu oyivolunteer lomkhonto ukuthi abuye azobusa kanye nomkhonto wonke njengoba ugcwele kule ndawo. Ingakho ke siloke nibuka nje njengoba nibona nje emva kwami ziyabuya kubekwe ngisho ama-bright stand okutshengisa ukuthi kusho ukuthi impela cha kukhona nokushunqayo okuzoshunqiswa khona la kule ndawo. Siyabona ku green kuhle kudelile kuthe nje tu nemfaniswano ifakiwe okutshengisa ukuthi kuzojatshulwa kule ndawo. Ngiyamuzwa ke futhi mesho uCommander ukuthi cha bathi bona njengomkhonto abacwayi umuntu bamukela wonke umuntu ukuthi asondele njengesifiso sabo ukuthi bafisa ukuthi ngelinye ilanga kube green izwe lonke libe umkhonto. Sibonga kakhulu ke sisaloke sibacosha nje kancane kancane silivezela nona njengoba wena nje just stay tuned lapha ekhaya sisathi gqimishelele soloke sivela. Thank you. Oh, Commander Morning, Commander Morning, Commander Morning. Skona.
Fire!